Mama, iyona mpilo engikwazi ukuyiphila le ekhempu. Manje ma angisonike. Lapha madlade nini bayazi impilo esiyiphila ba-right nje le nga eyazi mina ngisamelwe inkinga lapha. Kuthi oledi lami lomisa kanjani phela so ukuthi nami ngiyingxenye yale mpilo le. Musa ngisangidinga ekhaya, kulungile ngizohamba kodwa uma ngisale wasala ikhaya ikhaya nginalo ngaphandle kwalelo. Hamba Thandanani. Lona khaya lami noma ngithi ikhaya lami kodwa uma ngixosha kulungile ngizobona ngenzani. Uyothola phambili ikhaya lakho Thandanani. Hayi, akukho kuhamba kahle. Ngicabanga ukuthi ne kwalo umuntu ayadaba omunye kahle. Baba, wacela usilandele umama ekhaya akukho mnandi njengoba engekho. Mhlawumbe uzobuya ese-right ngeke asamhlupha. Senimkhumbula. Wonke umuntu uyazibona mngane wami ekhaya wala hleze ngibahlala. Wema wenza isilima wena laba nje bayathandana. Uyaphapha wena. Khuluma kakhulu, ngazihlanga kule ndaba zami. Anele. Khuluma nje chazi. Anele. Sengimuve on. Cela sihambe Anele noma usafuna umnikeza. Ene uyafuna uyabona nje uyambona nje lo muntu usagcwala ngami. Anele cela inamba Anele. Cela inamba Anele ngcono. Ngiyasola ukuthi yimina engaba nephutha kuyo yonke le nto. Ngaxosha udadewabo lomdala. Kodwa-ke wenzisa ngomzali. Awuzange uhlale naye phansi ukhulume naye umbuze ngalokho. Babe ngiyakucela ngiyakucela babe wami ngiyakucela. Ngiyakucela. Yazi kubeka ngama sengiyibulele le nja. Ngizokubulala wena ngiyangizwa. Wela lapho kulelo cingo uzobona ozona. Ngizokusa hayi babe bu hey babe babe buka lemcabuza ngahawu yazi ucabule le nja le. Inento yenza phakathi kwakho. Yini enzakala phakathi kwakho ngithanda nawe? Hayi bo, uhlangana lapha uba ndenzani nothanda nani kanjani nini xa bekutheni. Ngena phela ezindabeni zam. Sisiwe. Ntoni wena Musa? Yazi wahamba wahambela for amantombazana akho angishiya so uhamba yakuwe. Ngangidlula lapha ufuna wena mina. Hayi bo. Ngifuna ukuxolisa ngakho konke esengikwenzile. Yazi into yakho nombusi ngicasuke kanjani. Ngiyazi ngiya-understand ukuthi ngisuke ngajaha impilo ephambili nami. Alana sisi wami. Kubalulekile ukulandela inhliziyo yakho. Injabulo yakho. Kahle kahle nje lilonke ngiyanibongela mina nothando lwenu. Okuhle kodwa. Thandanani mntanami. Eyi, ubona ngithule nje nami angazi ukuthi kumele ngithini. Kodwa-ke ngiyanibongela bantabami. Le nto eniyiqalile engathi ingaqhubeka kuhlale kunje. Ngifisa sengazi ukuthi noMaZungu bantabami ebengawehlisa umoya anamukele kule mpilo yenu. Mazi. Mama. Yebo ngiyamazi ngizwe kanjani kanjani kanjani. Hayibo, kwenzekani la ekhaya Nkosi yami?